Davidton for Jesus. Shayisa Dolini Sole. Yeah, man. Ufuna ukwenzani wena mama? Wena bewuhlaleni la mzimbeni wakhe? Angisiwa khenu mina. Angisiwe khenu. Awusiwa kethu? Nami vela ngisiwa ke. Manje Phuma ke uhambe la. Hamba. Awa. Sheshitha. Ngisemntana. Khakha lenyawo. Zikhakhe. Liphi? Ngithi khakha lenyawo. Khakha. Intrata zakho. Khakha. Uzifakeleni. Khakha. Jamake. Khakha. Jamele ke. Khakha. Jamele. Anginasikhathi sokukujamela. Khakha lenyawo. Sheshitha. Okay. Khakha. Ngicacile. Khakha. Yeah. Khakha nalolukhala. Yeah. Khakha. Hando. Khakha. Yakhamba. Khakha. Yakhamba. Khakha man. Yeah. Khakha. Yakhamba mos. Khakha. Lise. Khipha nalento oyifaka ejardini lakhe. Khipha lento esegedeni. Ikhiphe. Alisekho. Khipha. Asekho angithi abantwana banokuvusa ugogo wapha. Khipha. Usuka. In the name of Jesus. Hayi. Hayi. Viewers all over the world, the operation is continuing. It's 100% testimony, zero demonic tolerance. The lady apostle have landed in Davidton, and miracles are popping like popcorn. These are the works of Calvary. Calvary was not in vain. Kwaba lahlekile siya bathandaze Nkosi baba sisho sonke sizwile ake nje sisho sonke kwaba Yebo lahlekile baba. Yebo mama. Uyangibona? Umama njo. Hawu, manje baba ngifuna ungishaya uthi ngwakabani nje. Sewuyangibona? Yeah. Sewuyangibona? Ngiyakubona mama. Sewuyangibona? Ngiyakubona. Why we emuva pha? What's? Endlekweni. Ngikusaphi? Ngikusaphi? Waza kimi. Waza kimi. Glory to Jesus. Power is not powder. To God be Watch the glory. as the woman of God. Awujesu. Awujesu. Sokuyakhanya manje. It's happening live Wow. from Davidton, Gauteng province. The lady apostle have landed. The name of Jesus. Uzibonile ukuthi ubuhleli? Yama ngicaba. Sacaba phela ubengekho emzimbeni. Khumbula ukuthi besilwa nomuntu lothi ungakabani wena. So uyaxakeka nokuthi usesontweni. Uyaxakeka nokuthi ngimthatha ngimsaphi. Usacabanga. Uyazibona ukuthi ukuphi? Put those hands together for Jesus. Shayla Jesu izandla, shayla Jesu izandla. You can do better than that. Mawukhululeke ekhaya lakho, leyibopho leza bayibophile. Leza bayibeke egedeni lakho. Leza bayithwele phezukweni. Leza bayifake emafastereni. Leza bayithumele eminyango. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. Ayiphumele ngaphandle komusa. Spirit of delay. Ngiyafosha ekhaya lakho. Jesus. Ayivuleke izinto zakho. In Jesus' mighty name. Yabonga Nkosi.
In Jesus' mighty name. Jesus. Aka understand nokuthi uzimele. Akavisisi. Let the apostle. She must not understand it because for the past 5 years, I've got the grandchild is here. She's saying for the past 5 years, she wasn't able to stand for herself. She was using these clashes for the past 5 years. Past 5 years. 5 years. 5 years, Mama. She wasn't able to stand. 5 years. For the past 5 years, Mama. Uzimele. Ngiyabonga ngizijamele ngokuthanda. Uzijamele nokujama. Oh, Jesus! Awushayela uJesu. The lady apostles in the house. Jesus. 5 years. It's been 5 years, Mama. Bible. Ay. My mother is here. 5 years. You have to see the way she were working using these clashes Where is the grandchild? for the past 5 years. 5 years. Come here. Are you sure? Come Not close to 5 months. Come close to me. 5 years. Yes. 5 years. 5 years. Yes. Hamba ngenduku. Hamba ngenduku. Akakhona ukuzimela. Akakhona ukuzimela. Uyaqala kumbona. Ngiyaqala ukumbona. Njengoba ejiva nje. Yebo ma. Oh! Lady apostle. Why not she do? I see you. Oh, angazi ngathini bantu bakaJehova. Angazi ngakhuluma ngithini. Yazi umoya wami uyaphela. Ngilahlekele. Izinto eziningi ngokungakwazi ukuzenzela. Kodwa kwesukwini la namhlanje ngithi inkosi ayibusise. Lo mama enzele nabo bonke abantu njengami nje. Bengiphethe unyaka wesi-6 ngingakwazi ukuzenzela ne. Namhlanje ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga abantu bakaJehova. Ngathi mama uNkulunkulu angambeka enze nabanye bakwazi ukuhamba njengami. Bese ngiyisana. Ngingakwazi ufuna into ngizoyithathelwa ubani. Ngathi ngashiya indawo yami ngahlala kaMzukulu. Ngazi ukuthi ngilambile. Angikwazi ngizopheka kanjani. Ngiyabonga Nkosi. The lady apostles in the house. Jehovah, Jehovah.